Yebo, inkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva okhulekayo udokotela uMhlongo bathi ubaba kazinto ziyenzeka. Ubokwazi ukuthi njalo uma ngiza kuwena ngisuke ngiza nezindaba ezinhle ney'naba ezimnandi. Kulezi nsuku kangidlali ngiphatha iy'nyanga ezahlukahlukene, ngiphatha omakhosi abahlukahlukene abalashiwe ngokwedlozi, phaqa bathwasa, bageza ngamanzi abandayo, bagcoba umcako, bagcoba ibovu. Angihambi-ke ngedwa namhlanje, ngicela ungathemelezi, ngisona zosihlalo sa-Dr. Mhlongo TV. Ngicela ukusho lokhu singakangeni ukuthi ngiyacela khona ngizokwazi ukulethela bonke abantu osuke ubafisa nabantu osuke bafuna babone yizwe nonyanga yakho ofuna yaziwe. Subscribe phela mase ushaya lelo bhathini leli elinensimbi lapho noma elinebheli liyasesikoleni. Umesana uthi icofo nje kumasizana sishintshe lokhuzana masiba mnyama okukhombisa icofoziwe khona uzokwazi ukuthi ngelinye ilanga mhlambe kohamba kuzihambe kuze kufike yena lo dokotela noma zona lesangoma yena lo makhosi othanda ukuthi abe ingxenye. Sihamba nomakhosi ukhuba namhlanje ozalwa ngokuzalwa ukuthi endaweni yaseStenga, kodwa ngicela ungageqi magula-ke, cela simbingelele nje, simnike ithuba abingelele abantu bakhe. Mase ngiyambuza ukuthi uhlalaphi, kade ahamba abantu bathi seyafa, ubehleli iblood ehleli khona. Asibingelele makhosi amakhulu. Makhosini, siyathokoza, siyakhuleka kuNjumani kaMgabhe ngiduka iminyaka ngiyathola ngalesini. Yes. Umakhosi uMpungoseke lona ukhuba osukela endaweni yaseGranville ngokuhlala, ngokulapha-ke nangokuphilisa, wathwasa khona la ekhaya, wagcina yonke imigomo, wahlonipha nedlozi. Noba nimbona nje namhlanje uyena umakhosi owaphuma kusona isandla samkhulu Mhlongo khona la kuNjumani kaMgabhe, owadla impande ephilayo ephilisayo. Makhosi, uyabhula? Siyabhula makhosi, siyabhula makhosi. Siyabhula efonini, siyabhula ekhaya noma sibhula ekhaya kuphela sibhula efonini? Siyabhula ekhaya, siyabhula nasefonini mkhulu. Tshela abantu bakho ukuthi njengoba kade wahamba ngizwe kuthuni kwala ko-Eastern Cape sowuthenga umuzi khona. Tshela abantu ukuthi uma bekufuna bakutholaphi manje. Impela umuntu ade wahamba ukhona ngala ku-Eastern Cape usathola ngisho indawo uhlala umuzi khona. Asilapheli-ke mhlampe emafletini noma enjani, sihlalele emzini. Kusho ukuthi kucacisa khona ukuthi umuntu uzenzile, nemisebenzi yedlozi nesandla sakanjumani siyabonakala, nempilo iyaqhubeka. Banike inamba makhosi. 079 601 85 03 asiphinde 079 601 85 03. Umakhosi uyabhula uyakwelapha zonke izifo. Ngikhuluma nangumuntu othi angimbuzele ukuthi menenkinga yokuthi kade sihambe silahle isilwane ezinyangeni, ngabe umakhosi uMpongose yini ayiphethe kumuntu ohluzwa isilwane esesixakile kakhulu? Siphethe yonke-ke imithi ephilisayo. Sithathe ngisho umuntu ongasile kumuntu osushintshe ngisho isilwane uqobo, siphinde sisikhiphe kumuntu, sihlambulule umuntu sigezeke, noba kubalulekile ukuthi isilwane sigezeke sikhishwe kumuntu. Nomuntu kuyenzeka kuthiwa isilwane ugezeliwe noma ulashiwe sona kodwa hayi ngendlela. La ekhaya khona yonke-ke imithi la koNjomani, khona la kokhuba yonke imithi ekhona. Sisebenza ngo-Monday from 7 kuya ku-6 ntambama. Isonto-ke ngebhada silisebenzisi noba umuntu uyakhonza. So Monday to Saturday sikhona nje from 7 to 6 ntambama. Sikhona ngisho efonini, ungasithinta sixhumane nawe, sikhulume nedlozi lakho, sikhona ukukusiza uqhubekele phambili. Umuntu uma ezolahla isilwane uyadla, ufike esuthi noma akadli ngenxa khona into zokuphalaza ezisetshenziswayo, bahlahla indlela makhosi. Uma ezolahla isilwane ngifisa ukuthi mkhulu afike ekuseni engadlile noba kuzofanele kukhona into efanele siyikhiphe nangaphakathi uqobo kuyena, aphalaziswe, agqunye, base efakwe ebhodeni, agezwe futhi, base siyampheka. So ufike engadlile nje straight umuntu. Asibahlebele umuntu ophatha ozolahla isilwane uphatha ntoni? Umuntu ozolahla isilwane mkhulu uphatha nensila yakhe, ephathe namakhandlela abomvu namnyama, kube iphakethe mkhulu, esaziyo ukuthi siyothenga lesilwane, siyoshiya la sosilahla khona, siyolahla uqobo bakho, uqobo lesilwane, noba kokuthola ukuthi adomunye wayiphila naso isilwane sesikuyena egazini. So kufanele sithole nensila yakhe sisilahle straight. Usilahle ehlathini, usilahle ekhaya? Sisilahle ehlathini mkhulu. Mhlambe nasolwandle kuyenzeka? Nasolwandle kuyenzeka uma seduze nolwandle, kodwa sisilahla nje ehlathini la khona ngaye ekhaya, noba asifanele siphinde sibuye. Banike inamba makhosi khona ongenasikhathi nokuthi khuluma uthini, usofuna inamba yakhe nje kuphela. 079 601 85 03. Abantu bangale mampondweni ngezwa kuthiwa kudume kakhulu khona igebengu ey'ntshontsha iy'moto. Uyakwazi ukumqinisela umuntu imoto? Ikhaya umuzi siyawuqinisa ngisho imfuyo uqobo. Akathintele inamba uzosizakala. Awumphindele inamba yakhe. 079 601 85 03. Kona nkashana wenzaphuza umlaza ngameva. Namhlanje siyaphuthuma ngoba usuku olukhulu siyagaya silungisela abantu iy'nto zabo ey'fakwayo kophepha ziyafakwa, ezambayo
abezayo ukuzosebenza kusasa njengoba ku-weekend enkulu bayeza. Siqonda ukuthi bye-bye, siyobonana evidiyweni elandelayo. Kodwa nangu-Khuba, cela ubaphinde ethi usebenzelaphi uma bekufuna abantu. Siyatholakala e-East London, le-Eastern Cape. Siyatholakala e-East London, Eastern Cape, endaweni ekuthiwa ise-Amalinda khona. Then ungafona sikusendele i-location noma sikunike i-direction ufike nje. Ngiphinde futhi Monday to Saturday, isonto asilisebenzi noba siyakhonza. Ake sikusho lokhu singanginanazi ukuthi umuntu wasemzimkhulu, umuntu wase-Cape Town, umuntu wakhona le kuvamise ukugijinyelwa khona ko-East London, koMdantsane, kuyona yonke le ndawo esondelene. Abantu abasukume bagijimele nangu uMakhosi usefikile. Kade nanidlala iy'nyanga idlala ngathi nesizali lapha ekugcineni izifo ibuye njengoba zinjalo. Uyabasiza abantu ngendlela emangalisayo. Asikho isifo singasilaphi. Umuntu ophethwe i-stroke, umuntu ohlupha isilwane, wena obhidlikele umendo, wena ofuna izinkabi, izigebengu, bakufunela amandla akho, wena othakathwayo so uzohamba unyonga, wena ohleli ney'ngane ey'ngagani. uMakhosi usefikile. Asivalile sibonane evidiyweni elandelayo. Inkosi yobusisa, subscribe phela khona sizokwazi ukuthi lokuzayo masilandela ibheli mesaningitshela. Valelisa Makhosi bantu bakho masibaphindele inyama. Ake sisho njalo-ke sithi siyavalelisa, sibonge. Mina nise-Eastern Cape, nina nonke nomhlaba wonke. Sikhona khona e-Eastern Cape, ukhona nomkhulu umhlongo siyalapha. Yonke into eyenziwa la ekhaya. Thathe nayo inamba, ngicela uphinde ngiphinde futhi. Yes. 079 079 601 8503. 8503. Sise-Eastern Cape la isikhona khona. Asibonane evidiyweni elandelayo. Sekunjalo.